philisa abantu. Uthi mina baba Masango usile no baba Matsuso no mama uzophilisa abantu. Ntate Masango le mele ntate Masole le utlile kona philisa. Angithi uJesu wayikhulumela yena wathi yena uyisinkwa. Ntate uJesu la ipuela yena ke boholo. Baba nabo mama ake niphakamisa ukuprofita lobu benkosi uJesu sibone baba Masango. Ntate mama ke phakamisa ukuprofita bone ntate Masole mme Baba Masango baba nabo mama wanika ubuprofita benkosi uJesu. Ntate Masango le mme unebuprofita ba mo rena je. Abazali bethu mabesitshela bathi umbe Christina washo njalo. Batswadi ba rona ba ntate ha ba bolella batswadi ba hae ba ntate ba be una shojwa. Bathi umbe Christina yena ubuprofita ka Moses. Mme Christina yena unewa ubuprofita ba Moses. Wathi ke baba Masango ubuprofita benkosi uJesu. Ba ubuprofita ba ntate Masango ke ba mo rena je. Athi baba Masango yena onikiwe ukwezela abantu enkosini uJesu. Ntate Masango ke yena le ukwezela abantu mo rena. Ufakazela ubaba wethu baba Matsuso. Abafakelwa ke ntate bona ntate Masole. Athi lina ngiboni umbuluki. Athi mina ngibonile Ukuthiwa mabesabantu. Baba mama ngiyacela. Ntate le bomme wa ntate wa. Abengiphakamisela ukuthi uJesu inkosi nomsebenzi. Sekele phamisa mo rena Jesu ke mo rena. Ubuprofita obungafakazi ngoJesu akuwo. Ubuprofita bosafakinga mo rena. Nenkonzo engakhelwa phezu kwayo ayile. Ukuthiwa mabesabantu. Nibona abantu behle benyuka kangaka abakholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsebenzi. Laba bantu ababili esibaphiwe uJesu usiphewe baba Masango nomme ala. Khumbula mayifika Clement baba Masango. Kamumntwanyana omncane kaSunday school. Athi mayifika ezweni lakithi. Ukuthiwa mabesabantu. Laliminyama ilizwe lakithi engathela. Wafika baba Masango ethiwa uNkulunkulu. Lapha yalezweni lakithi engathela. Kwakunobaba okuthiwa ubabhemu. Webande lase-Assemblies of God. Ahlabelele lo baba eqhamuke entuthuko phezulu. Athi somlandela uJesu ayakhona. Kuthiwa mabesabantu. Ayisuku baba Masango. Athi uyamazi uJesu eyinkosi nomsebenzi. Baba nabo mama. Amazwi akhulunywa uJesu kuphela. Uma abantu bebuza bethi ubani? Athi uJesu nina nithini? Athi uPetro sithi thina wena uyindodana kaNkulunkulu. Uthi uJesu phezu kwakho ngiyokwakha ibandla lakho. uJesu wakhe ibandla lakhe phezu kababa Masango. Angizwa ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ongigcina ngahlala esandleni sikababa. Ngicela ukulalela ubaba uthini kimi ngingalalela baba. Sifika esikhathini esinzima kule nkonzo yabaprofita. Bonke abantu bangabaprofita bonke abantu. Kepha imisebenzi yona iyaphila. Mina ngiyaqakeka umuntu abe umprofita. Kepha imisebenzi yobuprofita ibonakala. Omunye ufike kubaba ephuza amafinyila. Wamgeza wamenza umuntu. Ngalaye nikhona umi phezu kababa. Kepha usengumprofita ngaphezu kababa. Ukuthula mabesabantu. Lobu ubuprofita benkosi uJesu. Baba wethu bekuba Masango la. Wathi ukuthi nomuntu akayithathela. Ukula mazwi kamama Matsuso. Wambizela mission mama. Wena usikawatahla ntate Masango limnyama. Wena usikawalahla mme ala. Athi ngithoza hawu zonke ngiwumme ala. Abangashonga ukuthi ngibheke bona. Abaprofita bayinqaba. Ukhomba phambili akayikhombi. Uthi ngiyamuzwa noJohane. Uma bemangala ukuthi lona ke. Lona wayekhona ngaphambili. Ngakule mina ngishone phakathi. Ubaba Matsuso benjalo bobaba nabo. Mina ngicela into yini.